Wena wezwa izwe nandiyela siphambanweni eFranciscus yakhayi nansi uyibona. Sisizeke Nkosi njengabalandeli baka Francis, sisukume sakhe sivuselele ibandla lakho, silisuse lelihlazo elikulo. Uma uSanibhalathi nabafowabo besibizele esigodini sase-Ono befuna ukusenzakalisa, sisho njengayo uNehemiya sithi senza umsebenzi omkhulu, ngeke sehle size kini, ngokuba lo msebenzi wokuhlawulela izoni uyawumelani ngenxa yenu. NgoJesu Kristo inkosi yethu, amen.